Sanibonani emakhaya, sanibonani bazalwane. Nikhuluma noThandazo Mdungwa eJohannesburg, eSoweto. Manje-ke bazalwane, namhlanje sizokhuluma ngamanzi. Njengoba-ke abelaphi ngokuhlukahlukana kwabo kabantu abalapha abantu emanzini, ngibone namhlanje kukuhle ukuthi-ke ngizocela kubo abelaphi bebonke ngokuhlukahlukana kwabo abasebenzisa amanzi, ukuthi siyazi angithi ukuthi amanzi indawo ehloniphekile, indawo enesithunzi, indawo ekudinga ukuthi masiye kuyo siye si-clean. Manje-ke ngibone ukuthi namhlanje ake ngizolikhuluma lolu daba lesicelo. Ngizocela futhi ngizocela ngenhlonipho nangokusithoba. Ngiphaphatha isandla phezu kwesinye. Ngizocela kubelaphi ukuthi ake sikline nomfula. Ake abelaphi mebeqeda ukwenza konke abakwenzayo eceleni komfula, beqoqe wonke udoti, wonke lokho akade kusetshenziswa ushiswe. Ngikusho lokho ngoba ngike ngakubona kakhulu ukungcola komfula. Kushiwe impahla, kushiwe amakhathuni amabisi, kushiwe yonke nje. Ngakubala nje konke okusetshenziswayo, yonke le misalela into ama-waste kushiwa dedengu endaweni yomuntu owumnumzane wamanzi. Akungcono belaphi ukuthi qoqwe yonke lento uthi mawuqeda ukusebenza. Asisho ukuthi iqoqela bonke abantu, kodwa wena lokho zenakho okusebenzisayo, okusebenzisile kuqoqa ukuthatha uyokushisa. Yazi umuntu okubhekile wenza lokho ekubona ukuthi into zakho uqoqa ushiye ku-clean lapho, uyamfundisa naye ukuthi kwenziwa kanje. Naye kusasa uzombona, uzothi mekeqeda ukusebenza aqoqe. Ngokwenze njalo lapha emfuleni kuyogcina ku-clean, kuyogcina kuhlanzekile, ngoba lobu hliphilili bokungcola okugcwala lapha bunyantisa umzimba. Uzuyibone ngathi nawe ungcolile, ngathi kuwe oyenze lento. Yabona uma ufike ne-patient entsha eqala ukubona lento, izisho ithi mina ngisawila. Ubona ukuthi umuntu uyanyanya. Leya ndawo siyayidinga, leya ndawo masiyithobeleni, sihloniphe, sihloniphe ngisho sesingene ngaphakathi. Masiyongena emanzini bazalwane, nalolunye udaba, abantu bayakhumula. Ngqono umuntu abe njengoba wayenjalo makeza emhlabeni. Cha. Asitsona. Uyafaka i-short band le yase beach. Uyayifaka i-tight ngaphansi. Bese uyangena, umzimba uyagezeka ugqokile. Sikhalela nje lobungqono, izinto esizibonayo emanzini azikho zinhle. Ingakho namhlanje ngithake ngizocela belaphi nabantu mabaye emanzini bazi ukuthi emanzini akungenwa kungqono. Ngingazike-ke kwabanye, kodwa lokho engikushoyo-ke isicelo, i-tight. Short band yase beach, uyagezeka, clean. Right. And then mase sekuphakathi kwamanzi, usungenile, ukhuleka noma ngabe wenzani, khona uzofika umlaphi. Afike afuna ukwenza insebenzo phakathi kwamanzi, ende wena ukuphi? Uphansi lapha, ngaphansana kwakhe. Ngikhuluma ngomuntu ozothi makafika ezosebenza asebenze duze nawe. Angikhulumi ngomuntu le phezulu osebenzela kude. Umfula phela vele mude, kodwa wena uzofika la iduzana uthola umuntu lapho uyasebenza. Ubese na ufuna ukuqhubeka usebenze phezulu unyana naye, amanzi ehlele kuye. Nayibona mara ukuthi lento la ayikho right. Amanzi ehlele kuye. Lokugeza lokho kwenza kule patient yakho kuyokwehlela kulabantu abalapha ezansi. Ayikho right bazalwane. Sizocela-ke ukuthi sicela ukuthi mangabe khona umuntu emanzini esabhizi asilindaneni. Angithi manje abelaphi bephiwe umoya wokulapha. Umoya wokulapha awuhambi wodwa. Umoya wokulapha uhamba nenhlonipho, uhamba nokuthobeka. NeBhayibheli liyasho ukuthi imoya mayithobelane.
Manje mlinde omunye, ungabi nalento ukuthi wena uzodlovungela. Ngizocela nje Nkosi yami ukuthi singadlovungeli emanzini ukuze nalokho esikulethe emanzini sizokucela bese kuyaphumeleleka. Ngoba lo osezansi mekehlelwa yinsebenzo zakho wena uphambi kwakhe zidlula kuye, umoya wakhe ubeke bese ungasalungi. Ithi nalabantu abakhulekelayo bese kufeyila insebenzo. Insebenzo zinakho ukufeyila bazalwane, zifeyliswe into encane, zifeyliswe ukuthi inhliziyo ayisenako ukujabula. Kanti umuntu umlapha ngenhliziyo elungile, ethulile, right, then insebenzo bese ziyaphumelela. Yilokho besizokucela Nkosi yami ukuthi masithobelane. Ngike ngabona bazalwane umuntu engena emanzini ephuzile, eletha abantu abalaphi Nkosi yami mabahloniphe amanzi, beyihloniphe nabo, beyihloniphe nalabantu ababembethe. Awukwazi ukuya emanzini uphuzile. Ngelinye ilanga uzokuthatha amanzi, uye emanzini uphuzile, ayabathatha, uzokuthatha amanzi. Uthi wena ujwayele ukuya emanzini bese uyaphuza, ufaka abantu uphuzile emanzini, into zabantu zingaphumeleli. Manje nami engizokusho ukuthi ke siyekele nomsindo, umsindo mkhulu lapha emanzini. Phela leya ndawo indawo yomuntu, kunomnumzane lapha emanzini odinga ukuthi sibe nokuhlonipha masingena emanzini, sibe nokuhlanzeka masingena emanzini, sibe nokuthobelana bese sikuzele kuyaphumeleleka. Akwehla umsindo bantu emanzini, ihlonishwe leya ndawo. Ngakungabona umelaphi ehamba namathwasa akhe ayi-2 bese empophomeni. Angisho kunomehluko between ukwenza insebenzo nokungena emanzini uthi ngizokhuleka nje ngizongena nje kuphela. Nabo-ke babe kuleso simo besempophomeni bethandaza. Nangu ugogo uyabona ukuthi bayakhuleka, naye uthi uyongena eceleni ngoba impophoma inkulu. Yazi ukuthi umelaphi, angiqala ukubona umelaphi uhlaza kangaka. Wathi umelaphi wenzani? Uzongena esigodlweni sami. Ugogo waphuma emanzini wasabathe ngiyaxolisa mkhulu, wathi ngithi yeyi salukwazi ndini. Washo yonke lento ayishoyo. Kwakunezangoma, kunabathandazi phezulu ababengakangeni beme phezulu. Wonke umuntu wathula ngoba embona lo melaphi ukuthi lento ayenza yi-wrong. Ngabe umkhiphe kahle ugogo ukuthi gogo sacela usilinde sithandaze uzongena. Wayisho ke ngendlela ayisho ngayo ke lento yakhe. Wayisho. Ugogo sabathe ngiyaxolisa athi angifune kuzwa. Wathatha amathwasana akhe waphuma esedubile kodwa ithemeke ezombe seqeda ukuphuma. Wathi lalela-ke mina ngiyindlondlo yamanzi, kusho kulesalukwazi. Wathi akusenamuntu ozongena la. Kusho mina zibani. Wathi ngiyavala lo mfula. Ngokuyidemba okungakanani. Wahamba waya le. Bahlangana labelaphi zangoma abathandazi. Bathi gogo ungakhathazeki, bamconsola. Bathi ungakhathazeki gogo, akusawakhela amanzi, kusowakhela umfula. Baqala phansi. Ngabona kubumbana abathandazi nezangoma, yaba yinhlinto. Bahlangana bathandaza. Kwangena bathi gogo ngena emanzini, ayikho into ezokwenzakalela. Nogogo waba nesibindi wangena. Azange amthatha amanzi. Wayenza yonke lento kade ayizele emanzini makaqeda waphuma. Kwasuka lapho kwalandelwana. Kulindwana. Hayi ukuthi omunye uyangena la uphethe lokhu nomunye uyangena. Sekuhlangene into ongasayi-understand. Cha. Kwakukuhle. Wahamba loya baba. Manje nami ke into engiyishoyo ngisosho ukuthi masuhlonipheni umfula. Singene emfuleni sigqoka ama-tight, bomama, bobaba, amashort pen ase-beach noma ibhruku lakhe elidala. Ngena ngale emanzini. Singayi kuyoba ngqunu lapha emanzini. Nabo labantu abasemanzini abayithandi lento ukuthi uqhamuka ungqunu lapho. Siyazibona izinto. Sihloniphe nemizimba yethu siyithande. Ngoba phela lo moya lo wokwelapha uhambi wodwa, hamba nokuthobeka. Ngiyacela-ke nami-ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu anigcine. Sithobelane bese athele umusa. Amen.